ukuthi before ukhulume nami ukhwehlelwe yazi. Lalela ungalinga ungibalisele ngesilungu sakho la esibhedayo mina angeze ukuthi ngithini. Mina Okay. umuntu ezipost zami. Qondana nami wena ukungitshela ukuthi yini lothi uzowenza kimi manje ungithiwa ngenhlamba ngitshela ngithi mina akufanele ukhulume kanjalo. Manake captain. Mfowethu angikwazi. From the beginning. Lalela phela. From eqaleni. Yini yakwenza ukuthi wena wenzele mina ivideo. Wena bonke abantu la TikTok abadela inqwaba engaka yabantu ubenzela ama-video uyini nabo wena? Mina ngiyenza uyenzela wena ngoba wena ukhombisa ungaphile ekhanda. Ukhona indoda endala ngahambi lokhu inkanti inhlamba la ku TikTok. Phela sibadala. Okay. La ku TikTok wena ufika manje wena la ku TikTok ufika nofuna umbhedo la. Okay manje uzongitshela ukuthi wena la TikTok umdala wena. Mina umuzwa umuntu wena onamalebenja wena. Bonke labantu ku TikTok abadelelayo. Uyabenzela nama video noma mhlambe ungiswe mina ngilula mhlawumbe. Cha. Angibenzeli. Ngiyenzela wena wedwa. Yabo sengibonile la kakhulu wena. So ngina sukume njengensizwe engayisabe insizwe ngichanga utshele ke mfana wami ukuthi ayifike kwasekhaya ke manje. Ala ke mfowethu. Nakho engifuna ukwazi. Mina mfowethu ngumgibe wayifebe. Wanongoma kwaMandlakazi enkukweni. NgiseRottenville ngokuhlala. Lalela ke malele. Itheke ngelihamba. Ingane yami ifunda eThekwini. Uyangizwa khona. Yabona into engifuna uyazi nansi ke mfana wami manje. Mina nawe oyobona omunye eqala phakathi kwethu. Ubuchopho bakhe kodwa zinyoni. Lo ngifuna ukwazi ngoba lo nto uyangisukela emsunweni. Lo nto ngifuna uyifakela ikhanda lakho. Ngoba manje lento yabona uyangidina wena ngisha wena. Uma bonke labantu wena uzokholetha mina uyini wena? Ngithula ngaphosa mina ngingamthuka manje ngenhlamba ngisho uyisho ucele ngamthuka manje nobubi. Ngamthuka manje mina ucele manje. Uyini ka wena uthi ungahambe uyokholetha omgibe uyini wena? Angilutho ke. Angilutho. Manje ucawa yini ngampo? Ngosuku wena mfana uvula amadokoda amangaka wena. Angizwa. Okay. Ya. Uhlekani? Hayi. Awu ngingabuye ngikhale mina ngikhaliswa kuwe mina ungithusi phela. Into engifuna uyazi mfana wami mina wena ngakushaya ngawo wonke ama-accounts wena. Ayikho i-account wena onke ama-account inhlamba, induku, iqupha, isibhamu, amandla. Wena uyingane wena. Uyingane wena. Akashona. Angizwa. Uyashona. Ngiyakutshela nje ukuthi uyashona. Alright, okay, azini lekhona. Asenza nje. Mhla ka-21 msuni wenje. Ngenzeka October ngizobe ngiseThekwini. Ngizokwenza ulive ngikubize mina. Ngizokubiza mama uhluleka ukuza kimi. Ngizokucinga njengembuzi yomsebenzi. Uyangizwa? Mgibe, ngithi anginankinga nalokho mina Mgibe. Angifuni lokho siya kakhulu emazweni. Mgibe enza lokho ofisa ukukwenza mina nginanda. Alright. Hayike wemfowethu ilokho mfowethu ebengifisa ukuthi mfowethu ukuzwe mfowethu. Bengifuna lento ukuthi uyizwe indoda ngoba usuyangicika manje. Yabona nje manje mfowethu uyanginyanyisa nje manje. And lento yami nawe mfowethu into enkinga ngawe unengane encane wena. Engakwazi ngisho ukwazi msuni wenje. Kodwa ubhizi wena umgibe uyangazi ni wena mina. Uyangazi mina wena. Uthi mina ngiyakucika. Uyangicika. Ungenzani? Kana lawo mfana. Hamba ePlace Slayer, police station. Uyobuza ngomgibe. Ubuze history yami yonke seMaritzburg mina. Ubuze lapha embala ubuze ngami ukuthi wenzani umgibe la. Uyini ke wena ukuthi ungafika uzoma endleleni kaMgibe yemali. Uyini wena? Ngibe ngeke ngizobuza abanye abantu ngizobuza wena athi nawu la uyini wena Ngidala wena nje wena. Awungazi mina ngithi. Samele uhambe uyothola ngami qala before uwenze nama video owenza nomsuni wenja wena.
Why ngidonsisa ula ngibuza wena manje ngihambi kokubuza abanye abantu mina ngibuza wena uyini wena ngitshela ngoba akusona isikhathi ukuthi ngitshele ngami leso wena mawufuna ukwazi into uye angithi ogugula ngithi hambe place isilayini ngiyakuthuma ke manje msuni wanje ubuze ukuthi uyangisho akele ngiyena amadodo amgibe la bakugibela awu3 bakunikeza awu3 bese uyabheka ukuthi umgibe wenzani eplace isilayini bese ubona lezo nduku wena ungayifika ni wena uyangizwa umkhuba ungashayi angizwa awushaya bona labo bashaya awungashayi mina mina usukungisebenzisa mina qobo nje uyabona wena ngoba usagqoka ibhuluku nje usesi26 okhanda usagqoka usesi26 bese uthi mina ngeke ngithi mina hamba ngakithi le nthi ngifuna ukuyobuza ngami ukuthi ngenzani ngibuze la manje ungibuza kuwe ngutshela ungaphi wena msuni kanje ngithi ngwaphi mina ngikutshelile ukuthi ngwanongoma kaMandlakazi enkukhwini wakhuhla intaba esigodi ngihlela ku-Daisy Street eRoltonville inamba plate yemoto engihamba ngayo nansi khona msuni kanje ungwaphi waye uyifihla unagolo wena uyifihlelani wena angifihli waye uyifihla angifihli sokulinge nje usucabanga ngiyakusaba mngani wami ungalinge nje uzisho lo mina mina ngifuna yabona mfana wami ngizokuyeka mhla wenza ivideo eveza ukuthi lento oyenzayo mfana wami amazwi akho uyahoxiba angazi ukuthi umfunani mina ayikho mina nakekho umuntu engimesabayo mina kwemhlaba ubusa mina la nawe uphila ngaphansi kwami khona uyangizwa mina ngiphila ngaphansi kwakho uphila ngaphansi kwami ngqondo uyabona ngoba ngina nansi induku la nayi induku la wena ngakuphundla wena ngeke ufike nane yodwa out of 10 ngakuthathela out of 10 wena golo wena 10 of 10 nganansi nduku uyazwa ekhanda lakho angazi ngalibhamisa nenhlamvu mina ngabe ufike ngishaya yodwa inhlamvu yami wena ayi ngahlaka ngimbuza wena ayikho into yami ongayivika wena leyo wakwayivika inhlamvu wena khona umuntu okavika ngithi hambe place isilayi apha ngiyokuzwa lokho bakutshela ukuthi wenzani umgibe khona beke ungidakela wona nje wena ngibuza abantu ngawo kungani sobe ngibuza abantu ngawo ulapha ngwami wena ngabe ngitshela lo manlebe nawe njengamanje ngikude kabi kusamele ngicabe ngibheke igoli njengamanje ngisho ukuthi ngipakela ngoba uyangidina ngibona ivideo yakho la iyaphopha la lento iyangidina manje ungijayivisa kabi la ngikude kabi oqala golo ngoba nje umsunu lapha ubangani nami wena ufunani kimi nguphe Fuseko yeso la wena izinamba yakho ngikunikeza lokuthiwa i-wallet manje uhambe uphuze ubhiya uhlwa nami msuni wanje bese uyokwenza amavidiyo labana ividiyo uxolisa golo ngalento yenza ngoba mina ngokuhlanga phaya golo mina akwesabi mina Fuseko ngeke wena ngabe ngikunika nje i-wallet la mahala manje ngibe ngifuseko ufuseke ke means go away sengiyahamba ke vele mfana manje vele ngikude kakhulu lapha ngiyahamba vele manje amkhomba uGauteng manje wena ngizwa wena ukushaya mina le ngane yakhe encane mfana wami ngeke ikwazi ma uzokubeka kanje uyangizwa sihlama mgibe usihlama alright okay fine ngezakho ke manje ingquza ewungenzeli lutho wena ngisabisa umemeza yabona into ebengiyifuna bengifuna ukuthi wegolo uthuka inhlamba ukuze inhlamba uthi mnandi kanjani yabona ke manje uyagraduate ke mfana manje yabona ke manje ngikunikeza another certificate ke mfana manje usuthuka inhlamba manje suswela umgibeko lengoza wena manje unami ke manje wena you are my follower you are my fan thuka inhlamba ke golo manje sengahappy ukuthi manje at least sengithola umuntu womthetho esothuka nabantu well done my boy ezayikhuluma njengoba ukhuluma yazo ngakho-ke phela wena nje sengiyabonga ukuthi inhlamvu uyayazi golo seyithuka manje mfana wami thank you very much kumele ngitshele ukuqheleka ukuthi wendosi msuni wenja sengiphoyiseni lapha sesithola inhlamba manje wena ufanele uyibhidi wodwa wena golo lo kumsuni lo ngozi khona elamba neduku lekhona ephinifa lemhlobo emisha leyamaphinifa wena fanele yiyo yathi mfana wena njengamanje ujoyina umgibe wena njengama unami manje wena mfana sesithiwa nawe inhlamvu uyangizwa golo ngiyakutshela nje ngiyakutshela nje angikubuzi ngiyakutshela angincethezi mina umgibe yazi angikusabi
uphila ngapha ngoba uzothuka ihlamba yami phela yimi kuphela nelungelo lokubiza abantu ngamagona nangenqozi wena uthuka ihlamba yami manje therefore wena you are my follower manje ngibe uzanini la eThekwini uzanini la eThekwini ngizamhla 21 golo ungilinde ekhimshaka nqozi kulungile wena uzomthatha ungihambise eClass Malebe